Silana-ke manje masila sila kubila khona yonke lento. Lana indawo le yokugquma kusesigqumeni la. Ila khona ufika ushiye zonke inkinga zakho. Ubila la umuzi. Njengoba ubona nje. Amabhayi lawa ibhayi olembatha mangabe usulaphana uyipheka. Yilokhu ekuthiwa ukugquma lokhu. Usuke usuyipheka ukhuluma ney'nkinga zakho, ukhuluma nayo yonke into yakho njengoba ubona nje amabhodwe gcwele intelezi la, gcwele amabhodwe la. Nayi indawo enkulu la ufike ungene khona nebhodwe lakho emgodini. Ila kufike konakale khona kakhulu-ke la ngoba ufike uyichaze zonke iy'nkinga zakho la. Ufike ungene la. Kuney'qikikela ngaphakathi ungena khona nje ukhulume nayo yonke into ofuna ukukhuluma nayo uyichazele yonke into ofuna ukuyichazela yona. Isiphetho sendaba siba lapha naye la sifike sibe khona. Isiphetho sendaba siba la. La usuke usugeza khona-ke. Khuluma yonke into osuke uyifuna. Kuyasetshenzwa la mfowethu, ijulile le nto ngampela ngampela. Akusiyo indawo yokudlala le. Umkhulu mhlawumbe uzokwethi ukusichazela kancane ukuthi le ndawo isizathu sokuthi eyakhe ube usukade ukhulumile naye kwakuyisiphi. Sicela mkhulu usondele nje kancane. Sifuna ukuthi ukhulume ngale ndawo kancane ukuthi isho ukuthini kumuntu futhi imsiza kangakanani ngoba usuke eseyedwa engasekho nawe sekuwukuthi nje useyikhulumela yedwa uchaza lonke usizi lakhe nenhlupheko yakhe nakho konke. Ungabe isho ukuthini le ndawo futhi yini isichazelani? Le ndawo le indawo lapho phela msakazi wami umuntu asuke ethola ithuba lokuba yedwa abhekane noNkulunkulu wakwasigadla senyama abhekane noNkulunkulu waka 2 plus lana umuntu ila asuke ethulula okungaphakathi yo esuke ekhala inyembezi ekhupha yonke into emdlayo isuke la isuke ezikhalela ngayo yonke into ethinta impilo yakhe ezikhalela ngayo yonke into ethinta umndeni wakhe ezikhalela ngalo lonke usizi abhekana nalo. Khumbula kunabantu othola ukuthi sekunzima ngisho ukuthi baye emsebenzini mfowethu, akahleli kahle emsebenzini, uhlushwa yiloya muntu, uhlushwa yiloya muntu kazana, uhlushwa wuye loya. Uyayizwa lento engithini? Uhlushwa ngisho na umuntu akafakwe wuye mfowethu, akasena kuthula, akasenakho ukwethula emsebenzini, useyaya ngoba wavuma. Mina ngithi akeze simhlalise lapha phakathi. Le ndawo yakhiwe ke, yakhiwa deep, yase yakhiwela ukuthi wena ufike uhlale uma ukhuluma la ithi like wedwa, kodwa uyofakaza umuntu akangene la ukuthi uma usula kwenzakalani. Omunye kufika uzwa ngathi ungakhuluma konke kakhulu ngaphela ngisho awu omunye eze ngathi engakhala umuzwa usuke usukhona kuwe kunento ohlangana nayo. Ehe, wayibamba ke manje. Angithi yonke into eka 2 plus ino plus. Kunomuntu kahle kahle ohlala la bangamboni. Kodwa uconnect naye. Uye lo nkathi ukhuluma uyakubrasha. Ngalenkathi ukhuluma uyakubrasha noma uyadlulisa ukuthi lokho sokukhulumile akungaphinde kwenzeke phezu komzimba wakho. Ila ufike ukhiphe khona amabhadi, la ukhipha khona ubumnyama, la ukhipha khona ichitho, la ukhipha khona igadlo, ila ukhipha khona amafinda aboshiwe. Ila ukhipha khona izinto ozaziyo nongazazi ziphumele ngaphandle. Kunama level la ekhaya. Uma sikufaka la ila uqala khona ushe kuphume lezi inhlanga zakho abagcaba zona bakufaka izilwane, kuphume isichitho, kuphume isichitho amalumbo. Iyona ke le ndawo le la umuntu angena khona ayikhulumele konke engalaleli umuntu ezenzela nje. No, angithi ukulashwa kwimfihlo kufanele umdedele umuntu abeyedwa akhulume konke lokho asabe nokukushiya kimi ngale office noma esigodlweni, ayicelele nenhlahla yakhe ukuthi yonke into ayithintayo iphumelele, konke kukhanya kube kuhle, akube mhlophe. Number 1, konke kuphelela la ekhaya. Isiphetho bese siba lapha, aphuma geze lapha, aphume lapha geze. Uma isuka lapho futhi kuyenzeka uphoqa ukuthi ufanele angene la osibona. Senzani la mkhulu? La uyageza noma singe singene phakathi kakhulu. Kodwa la yakhona ukuthi umuntu simfake la. Ageze noma kunomuthi ohlala kulela bhakede. Yabona lapha kunomuthi obomvu lapha kulela bhakede Kulela elimhlophe. bhakede la kwazi khona ukuthi umuntu athi engene lapha engene seku right. Angene seku right. Oh uqala la Qala la athathe bese amanzi. gcina lapha. Aya lapha ngithi sesingumkhonekthisa nale ndoda ehlala lapha phakathi. Bese kuyasebenzela. Number 1. Eh ngiba nalesiwasho. Lesiwasho sami lesi. Kubantu abasuke banezibindi abangathi isebenza noma yini ngibanika kanje. Uma ngikunika kanje ikhombo le. Isiwasho umbese. Wenzani lana? Ngikufaka kule ndlu. Ngizohlaba la kule ndlu, yini engizoyenza kule ndlu? Yabona la? Senzani kule ndlu mkhulu? Ngesikhulume kakhulu. Ngikunika umese. Ngikunike Isiwasho. Uyaphuza isiwasho. Lesi siwasho sikulekelela ekuthenini ube nesibindi. Wezikabhoqo. Kufana kufana nokukhotha itswayi lokhu ngizogwaza inkomo. Bhuti, umdlalo lo wetswayi lenkomo. La ngushayisa ivalo eziwu3. Akusibindi kuyafiwa. Yimi okwazi ukukubona. Ngihlangabezana nani ngaphakathi? Angithi baba uma ushaya ivalo eziwu4. Ngizokubona mina ukuthi usukulungele ukuthi ungangena la. Ngenze lento ekufuna ngiyenze. Uma ungena la khumbula. Awukho umndeni wakho obekela endlini yami. Kodwa lento izohamba iziyo. Angisho. Ayikho futhi ingane yakho ehlala la endlini yami. Angifuni ke Pho izosebenza kanjani lento? Baba akufeyilwa futhi la. Uphasi kuphela. Wafeyila la vele usuzolekelela inhlanye egcwele izwe lonke. Mangana amathuba ukuthi ngingafeyila. Akhona amathuba ukuthi ungafeyila. If uzocabanga ukuthi ushiya ingane zakho la nomndeni wakho la. Ngoba into engihlangabezana nayo umuntu uthi sengene la useyakhala uthi yena ubona umama wakhe, ubona ubhuti wakhe, ubona usisi wakhe, ubona umzala wakhe. Ubumthathaphi lo mzala? Ngoba wena yonke into odibana nayo la faka umese. Noma ngabe yini? Ibhubesi lihlabe akunasiqiwu la ekhaya. Ingwenya ihlabe akunasiqiwu la ekhaya. Ugogo wami. Umzala. Obefunani ugogo la silungise esizweni. Akunamuntu ohlala la endlini mani siyakuvulela khehla. Khehla la ngeke indumba nje engangena. Ugogo ufunani ugogo wakho la? Hayi! Lana akuhlali gogo la, indumba naye. Hey, wena konke lokhu okuthola la bulala. Now mess. Hey mbukeli lapha ekhaya nami ngiyesaba kukhona isigubhu esingangobaba mkhulu la. Shiya. Kodwa nje asebahluleke konke mfowethu izinto bayithatha la ekhaya. Ziyazi insizwa ziyazi omama banesibindi. Kodwa ufuna umuntu ajule. Futhi sikhumbule ikaliwe neminyaka ukuthi iminyaka la ikhona iminyaka oyikalile ukuthi ngithatha abantu abaneminyaka engaka. Kusukela mhlawumbe ku-35 kuya phezulu, kusuka ku-45 kuya phezulu. Yebo, muhle umuntu. Ngoba ngikwazi ukuthi awukwazi ukuthatha umuntu ona 19 years. Bhuti, uthi akangene la. Muhle umuntu ona 35 kuya phezulu bhuti. Muhle umuntu ona 35 phezulu, o 35 kuya phezulu, uthatha into yakhe ahamba uhlala naye ekhaya yabona. Aphile kahle umuntu abe rich yabona. Ngifuna sibuke lezi zikhumba zembuzi la phezulu, phezulu kwayo le ndawo. Kusuke sekwenze njani? Nisuke senihlaba lana, nenzani lana? Ngoba phela ukhuluma ngale ngale ndaba ukhuluma ngayo. Indawo yegazi baba le. Nkulu, ngifuna uveze lezi zikhumba lezi. Indawo yegazi le. Lokhu Kusuke sekuwukuhlaba. No. Angithi ngoba nazi ikhumba. Ulale, ngicela ulalele kahle mlaleli wami ekhaya, ulalele kahle, ulalele kahle. Ngiyo leyo Yileyo ndlu njalo ongena kiyo uphethe ummese nokhujana nentelezi yesibindi. Angithi le ndlu le ikhonkiwe usimende kuphela, ayinamawindi. Usimende phezulu, ine-roof. Ayinamawindi. Kasimende, ayinamawindi. Khumbula izinto ezikhona la isuke zihleli zifidwa yimi ngendlela yakho. Siyahlaba ngiphakele zidla igazi, ngisahlaba ngiphakele zidla inyama. Sebenzisa nazi izilwane nezinye ikhumba engale ehlathini. Kunezinye indumba ke ezingayi ehlathini ezenza ukuthi la zingaki, kunendumba le ezenza ukuthi indumba zami kuthiwa zo22. Lalela ke, la sifike sihlabe bese siphakela labanumzana abahlala lapha phakathi, bese uyaqhamuka wena uzohlaba nawe, uthi wena uzofuna lento. Sengiyakunika ke mina lento, nawe sekufune wazi ukuthi njengoba usuthathe lento usuyophakela, kusho ukuthi nami ngizohlaba. Uzohlaba mfowethu. Phela yikho into esebenza ingadli bafowethu, uyoyithatha phi energy? Ngizohlaba isilwane kuphela. Okuningi kwami necustomer lami noma neclient lami esigodlweni, kodwa nje akekho umuntu osebenza elambile. Wonke umuntu uyayidinga energy ukuze asebenze kahle. Hayi, ulukhuni. Sibambe. Angiyazi. Phumelo bala, ngiyabaleka la. Hayi, angiyazi leli Abanye kwasimende. sebafuna ukusizakala. Angiyazi leli kwasimende, ngiyiqala namhlanje. Ineyikhumba la phezulu, uyabona ukuthi kuhlale kuchochile la, kuhlale kudliwa la, kudliwa kamnandi. Kodwa manje kuthiwa kumele uphathe ummese, bese uphatha intelezi yesibindi, bese ungena phakathi ugwaza noma yini oyibonayo. Ish, ngiphethe u2 plus 2, sisagijima nje siyalapha kwikhemesi yakhe. Uzofike bachazele kahle abantu ukuthi kahle kahle kwenzakalani, ngoba ngathi uphethe izinto ezinhle kakhulu, ezimnandi kakhulu. Isizwe ukuthi asisonele, sigijime size lapha kwikhemesi yakhe. Ayi, ngizombuza ngelinye ilanga ngalesikhafu lesi. Hey, sakanokusho. Okuhle lokumhlophe kubantu, abantu abasukumela impilo zabo, bangalahli ithemba. Angeke kuhlale kunje, asikho isimo esingaguquki. Bekezela wena, ungafuni into usujahile, uthatha nento wrong, uthatha nento wrong. Uzubona uthi uma ufika noma ngikubonisa ukuthi wena ufuna ukuza la, lento oyifuna la ufuna uyimele from 5 years to come, uphila nayo. Futhi ngisho usujabula, uhappy, uyimele. Ngisho umnotho usendlini, uqhubeke uyimele. Khona lo mbuzo engihalela ukukubuza wona: uyakhona nokuflasha? Nginenkinga nje, ufuna usufuna sengifuna ukuflasha nje, ngisuse yonke into. Ngiyabakhiphisa abantu izinto mfowethu, usuku nemini. Ngumflash umuntu abe clean, so right, ophumelele, ngimflash. Kodwa ngikhona ukuflasha ikakhulukazi abantu abasuke bathatha izinto ngaphandle, ngoba kwala ekhaya hayi, angikwazi ukuflasha. Shuthi akaqhamuke nenkinga nje ethi, hayi, ngifuna ukuyisusa lento, ngizoyisusa. Mina nje okwami wakufaka, ufakile, uyoziyofa. Kanti wawuthi ufunani wena? Ubani wayekuphushile? Hayi, sengiright, hey, sengiyabuyisa, khohlwa okwakho nje. Kodwa uma ngithathe ngaphandle ngiyakhona ukufika la, Yebo. flasha kahle kumnandi? Hayi, akunankinga kehle. Sigadla senyama siyathinta, siyabusisa isandla sembethe izulu nomhlaba. Sigadla senyama safela emazweni. Ayi, angazi mina, bathi gogo logobile, salwa sempondo, ayibambe lapho.